Ah, here Rose. Here Rose, my baby. Alright. Yo, it's Nyazi, man. Nyazi, like, there's a lot of explaining that I need to do. Ish. Ngixolele, man. Ish. Right, God. TK. Yazona TK uyahlanya wena yazi. Yazi ngizokubona kudala ukuthi uyahlanya. Yona uyahlanya wena. Yini kanti ke yakho? Uphumela wathi uyothenga amabhiya Saturday. Uphumela wathi uyothenga amabhiya uyabuya ngakuphathisa ne-cold drink. Bangitshela ke abantu ukuthi bakwena ku-James on Ice. Usobekwa yini lapho? Usofunani lapho? Hayi man TK man Kanti inkinga yakho yini? Hayi Rose. Hayi Rose skis. Yazi ngiyahleka mara ngishiki. Yazi indaba Saturday ngingahlangana noZembe manje yazi ahlangana noZembe unemali yaphela askis uthi yapi njengoba sewomile Ungazongitshela ngalowo mngani wakho loyo. Yabona uma ukhuluma ngoZembe umnyanyisa kokugcina. Ngoba nje mawubona uZembe hayi ipokoto liba manzi liba lusi liba kanje. Kanti TK kahle uzohluza nini umqondo? Uzohluza nini umqondo? Uyangithusa nokungithusa uphethe. Yewena iHennessy TK. TK TK kanti inkinga yakho? iHennessy. Wena man. Yabathi manje le mali othi uzongipha yona. Kuzakaleni kuzokwenzakala awunamali kuyimanje mangathi ngiyakhutha manje ayikho imali. Hayi man TK man sebenzisa umqondo mana. Yiyo, hayi yabo lo mngane wakho uZembe usazokudla shemba akakudla sazokudla. Hayi Rose. Let's be isikhulume hayi ngifuna ukulala. Yazi wena ucanga ukuthi ngidlala nawe ne? Ucanga ukuthi ngidlala nawe. Yabona nje ukulala ke, yabona inkosi yami le laptop le bhuti. Uyibuka kokugcina. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyibuka kokugcina ngoba le mali othenge ngayo iHennessy. Uyithengisa ngayo le laptop. Ngifuna ukubona ukuthi uzosebenzaphi, uzosebenza ngani. Ujwayela kabi wena. Ujwayela kabi uzofunda la ukuthi imali akudlalwa ngemali. Just like that. So, bamba kuma James and ufuna lapho. Hayi man. Yo. Rose. Rose. Why